Ngicela nje ukukhuluma nogogo nje. Ukukhuluma nogogo nomkhulu abasemakhaya. Abasendaweni la khona kunesizinda khona. Bephethwe i-IFP khona, bephethwe inkatha khona. Ngiyazi le video ukuthi iyohamba ifinyelele kulozo indawo lezo eyisemakhaya. Siyazi ukuthi inkatha ihamba inqambela amanga. Ithi umphemba uwinile, umkhonto uhlulekile, umphemba uwinile, umkhonto uhlulekile. Siyazi ukuthi inkatha ihamba inqambela amanga. Iqiniso esifisa ukunitshela lona ukulisho kini nilazi futhi nani elokuthi ngomsombuluko ngomhla 15 bekumele kube khona ukuvota, bekumele kube khona bokuthi umphemba umkhonto wesizwe wakuphakamisa ukuthi awumethembi. Kuthe ngelanga lelo lokuvota kwase kusuka umsindo ngaphakathi eParliament ngoba umkhonto wesizwe wawufuna ukuthi ivoti libe imfihlo. Uspeaker ke lo olapha eParliament eshamthetho yena ke wayefuna ukuthi ivoti lingabi imfihlo ngoba wayevikela ukuthi bakhona abantu abazovota nomkhonto wesizwe kuyinkatha nakuyi-ANC. Babe saba leyo nto leyo kwagcina ke kusuka umsindo ngaphakathi kungavotwanga. Sifisa ukuthi ke mphakathi nazo ukuthi akuvotwanga, ayikho iwini lehanjwa iqanjwa amanga inkatha ithi bawinile umkhonto bawuhlolile. Amanga lawo sifisa nje nazi ukuthi amanga lawo akuzange kuze kuvotwe. Umuntu okutshela ukuthi i-IFP iwinile, mtshela lethi video la kuvotwe khona. Iwine ngobani, kuvotwe bani, ubani ovotile, ubani obalile. So nje siyacela nje bandla ukuthi ningakhohliswa yibo, ningadlali bona, azinje ukuthi nje akuvotwanga. Akuzange kuze kuvotwe futhi nabo bayazi ukuthi nabo le joy lencane ukuthi akuvotwanga esikhashana akuyona iwin leyana. Umuntu phela uhlulwa evotini angithi kumele phela kuvotwe mase umuntu eyahlulwa ke manje na ke akukho la kuvotwe khona. Sisasimemezele nje mphakathi wakithi ukuthi nazi bogogo nomkhulu ukuthi cha akuvotwanga. Uma nizwe inkatha kuba ngathi ya celebrate ithi winile umkhonto uhlulile amanga ahlaza lawo akuzange kuvotwe. Akuzange kuze kuvotwe amanga lawo. Hamba video yami yofinyelela la ufinyelele khona ngoba kumele sisuse amanga kusale iqiniso. Akuzange kuze kuvotwe. Inkathi ihamba iqamba amanga manje yokuthi winile ifana neDA. iDA nayo ihamba iqamba amanga ithi bogogo ithi yona iDA iwinile ukuvimba umkhonto wesizwe kwaZulu Natal isizwe i-IFP ne-ANC yabo iDA nayo kwaZulu Natal kwayiyona izibeka ibe enkulu nenkathi futhi nama ifika kunina futhi nayo izibeka ibe enkulu okusho ukuthi vele abantu laba kahle kahle baphila ngamanga. Kanti bogogo amanga neqiniso into ezu2 engahlangani lezo. Lokho esikusho kunina esinyoni kuyiqiniso ukuthi ngomsombuluko bekumele kuvotwe akuvotwanga. So nje inkatha iniqambela amanga mangabe ithi votile ithi winile akuyiki ukuvota kube khona akukho la inkatha iwine khona amanga aluhlaza lawo bogogo nomkhulu. Nikwazi lokho hamba video yami ufinyele neqiniso ngoba maningi amanga bawagijimisayo abantu benkatha.